kule exam question ithi factorize the following expression fully. Sine trinomial la. I-trinomial toqala kumele siyibheke ama-factors ka-24. Right. 24 ke it's 1 no-24 kube u-3. That's 3 divided by 24 divided by 3 u-8. Usho ukuthi u-3 no-8 uyangena. Check-e u-24 divided by u-4 u-6. Usho ukuthi u-4 no-6 uyangena. And obviously u-2 no-12 bayangena. And u-12 uwafwa la, usho ukuthi ayikho enye ifactor engaba phezulu kwa-12 excluding u-24. So iwona ama-factors esinawo lawa. Lama-factors lawa azosisiza ekutheni sikwazi ukuthola iy'namba ezihambiselana no-10x. Yes. Sithola kanjani-ke? So fike sigroupe ama-factors ethu. Sinobani? Sino-1 no-24, u-3 no-8, u-4 no-6, u-2 no-12. Masugroupile kanjena-ke ama-factors akho, uzowasebenzisa-ke eku-achieving le goal esithe siyayifuna. Si-achieve kanjani-ke le goal yokuthola u-10x? Kumele silalele imithetho yalamasayini kuqala. Umthetho wale sign le uthi kulama factors lawo osuwagroupile kanje, if lo negative qonda ukuthi ama signs alama factors angumele ifane. If a positive qonda ukuthi ama signs alama factors kumele ifane. Ngoba negative ke qonda ukuthi angumele ifane ama signs ethu. Bese lo uzosho ukuthi inamba enkulu kulama factors kumele ithathe yiphi sign. Ngoba i-negative kumele ithathe negative sign. Usho ukuthi u-24 kule case uzothatha negative, no-8, u-6, u-12. Ngoba iy'namba enjani? Iy'namba enkulu. Ingakho-ke sofaka negative la, negative nala, nala, nala. Right. After lapho-ke sesifuna i-combination ezohambiselana no-10x. Elihambiselana no-10x kanjani na? Mawumultiply lokhu kuzobe kusondelene la nalokhu kuqhelelene, bese uyaku-add kumele ikhiphele u-10x. Ngithi masifactorize-ke la o-x angithi simfaka ngapha nangapha. Sifaka u-x ukodwa ngobani? Ngoba vele i-coefficient ethu 1. Ukube it's more than 1 bekuzoba enye case, bekuzomele sifake certain values la. Kodwa asibhekanga leyo case manje. Ingakho sifaka u-x ngapha sifake nangapha. Bese ngapha-ke angithi sesiyazi vele ukuthi for each combination ama signs angumele ifane. Usho ukuthi iside elilodwa mase negative, kwelinye iside mase no-positive ingafani. Sinkinga sekuzoba iy'namba esiyifakayo la ukuthi iziphi ezosikhiphela u-10x njengoba singichazile. La angithi sithe soku-add konke lokho sokuthola, kumele kuphume u-10x. Mangaphumi usho ukuthi akukona. Okungekona. Right. Siqale sizame u-1 no-24. U-1 no-24 mawumphanja la yabo no-24 la
kuzophuma u-1x no-minus 24x ukubani o-negative 23 usho ukuthi 23x negative 23x awufana no-negative 10, right? Usho ukuthi lo siyamsusa, akayona i-combination e-right, usuyadlulela kwenye futhi i-combination, uzama enye futhi, lo siyamsusa, uzama enye futhi ku-3 negative 8 ubani u-3x no-negative plus u-negative 8x, right? Kuphuma ubani? Kuphuma u-negative 5x, yabo? Negative 5x awulingani no-negative 10, usho ukuthi naye lo akahambiselani nathi, yabo? Phinde uzame enye futhi, yabo? U-4 positive 4 no-negative 6, positive 4x uphuma positive 4x u-negative 6x ubani negative 2x, akalingani no-10x, siyabo? Usho ukuthi naye lo akahambiselani nathi, siyadlula siya kwenye. Le kumele kube yiyona-ke ngoba ayikho enye option esinayo manje. Sinobani? Sino-positive 2 no-minus 12, ingakho sithola 2x no-minus 12x kuphuma uba u-negative 10x. Finally sesinawo-ke u-minus 10x, ngoba usuyaphuma u-minus 10x usho ukuthi i-combination yethu mesifactorize ngayo iyona le, usuyayifaka-ke la i-final answer yakho, usuvula ama-brackets kanje, uzothola u-4x ngapha, u-4x ngapha, kube u-positive no-minus u-2 no-minus 12, ya. Uma uzobe usukuthola-ke la uzothola u-2 marks, obviously for ukuthola lama-factors lawa, which is 2 no-minus 12, siyabona.